Siyaphila kakhulu. KwaMashu Clasini. Into edala ukuthi ngize la kune video ebengiyibona nami enkundleni zokuxhumana, ngiyibona ngayibuka indawo ibhaliwe ukuthi Clasini KwaMashu. Ase ngithanda ke nami ukuza la. Kuningi nami ngagcina sengiyibona ifana nabo bonke abantwana bakaNkulunkulu abasebewazi umgidi. Esisikhathi ngiqeqeshe ngingedwa kodwa angikwazi wonke, kodwa namhlanje nginethemba lokuthi ngizowazi wonke. So siyaphila ngezwe kuwena bhuti. Ngokwegama ngomkhulu lesibongo uShezi. Yeah. Sikaji eClasini ebuhle. Lapha kufundwa umgidi. Ukuthi umgidi sofundela ukuthi laba bangakwazi njoba nathi singazi sikwazi ukugida nakuJuly isigidi into eyodwa. So kubaluleke ngani practice umgidi before ukugida abangashaya? Mina njoba ngumfana omncane kanjena ngisho ukuthi kubaleka kakhulu ngoba umthandazo umgidi. Yasithi mesivala amehlo singakwazi ukucela izinto ezibalekile kithi. Manje umgidi awusilekelele lapho. So like Clasini practice ngazo uLesithathu ijim iqala ngo6. ijim iqala ngo6. Na lesithathu phela. Lesibili nesomlo. Kodwa eqina kakhulu Lesithathu. So iziphi ihlabelelo zokupractice? Okwamanje umthetheleli mekuzoba khona inkosi kube yileso esuke esikhethiwe esogida phambi kwenkosi. Khona ukuzuzayo ngokusala. Yebo kuningi kakhulu. Mhlawumbe for mina engingabaza ukuphakamisa uNyazi ngoba ngibona ngazuthi ukugida kwethu kule level ephezulu. Ngingaphakamisa uNyazi. Yakhona session yethu silazi. Iba khona ngoMonday njalo ngo6 iba khona. Suke kufaka intambo la eClasini. Ukuthi silelelo imisa kahle hawo. Ukufaka intambo. Esifaka intambo. Intambo izuleza iba ulayini nje. Ostraight uqondile. Manje sifunda nokukhomba kahle. Uma siphambi kwesigidi into eyodwa. Oh, so leyo ntambo iposition ye-out. Yeah, nokufola kwakho. Oh. Shithi kuningi okwenziwa la eClasini. Akuningi. Angazi ukukhona nofisa ukusho mhlawumbe ucabanga ukuthi kusalile ongakusho nje mhlawumbe ukugqugquzela nabangani nawo ukuthi Ngoba bayazi indaba yeClass akukho engingakusho kuphelele la. Engingakusho ukuthi abafisa ukufunda umgidi bakuthinte umphathi uNtini nomphathi uSakhe baba uMantingo mase beze eClassini bezofunda umgidi kaShembe. Yebo khona umshumayeli uNtini. Shutha kuyona into yenza. Into kaShembe. Siyabonga.
Thank you.